Mbukeli siphinde sibonge kakhulu nakuwe ngokuqhubeka ukuthi uhlale nathi lapha ku-DTT. Ziseza ke izindaba ezinoju. Ugcwele phama umgodla wethu ngeke nakancane nje uyisole. Uhlelo lwethu olusha lwezokusakaza i-Digital Terrestrial Television liyaqhubeka ke nokudlondlobala kanti nabasemsakazweni abawuvali nhlobo umlomo ngalo. Omunye ke walabo ngumfundi wezindaba emsakazweni Ukhozi FM uhloniphile Fakazi. Hloniphile sikubingelele indabeni zasemini sibonga kakhulu sisi ukuthi ube nathi namhlanje. Ngiyakubingelela noxolo ngibingelela nombukeli. Hawu yazi mina kwathi uma kukhulunywa ngo DJ Hlo owanqamula unyaka ngavele ngacabanga wena. Abantu ngisho ku social media ukuthi uhloniphile okokhozi ingakho kufanele awile kube yinetiye kanti akunjalo. Kanti akusuye omunye uDJ Hlo. Kusho ukuthini ke kuwena ke hloniphile ukufunda indaba emsakazweni omkhulu kangaka kodwa? Ukufunda indaba emsakazweni Ukhozi njengoba sazi ukuthi Ukhozi iwona msakazo omkhulu kakhulu eningizimu Afrika ikakhulukazi futhi nase-Afrika yonke nasemazweni omhlaba kuyithuba eliyingqayizivele kumina ukuthi ngifunde indaba kulomsakazo njengoba sazi-ke ukuthi indaba ziyafundisa ngifundisa umphakathi kahle kahle ngolimi lesiZulu ihora nehora ngalolo suku engisuke ngingene ngalo okuyinto enkulu kakhulu nengiyithatha very serious kumina ukuthi ngiwumuntu othanda ulimi lesiZulu ngiwumuntu othanda isizwe sakaZulu ngithole ithuba lokufundisa umphakathi nokuqonda kahle impilo yabantu ukuthi abantu bahlukahlukene imiphakathi ehlukahlukene amasiko ahlukene kuzoba izinkolo ezahlukene osopolitiki imiphakathi konke kuhlukahlukene kodwa mina ngithola ithuba ke lokuthi ngidlulise lowo myalezo kubantu ukuthi siphila esizukulwaneni esihlukahlukene nokucabanga kwethu akufani ukuze kugqame abantu baqonde ukuthi abantu abacabangi ngendlela efanayo. Abantu abaningi ke mabekhuluma nomuntu usuke nephupho lokuthi mangabe semdala yena ufuna ukuba yini ingabe wena leli kwakuyiphupho lakho yini? Angikaze ngizicabange ngisemsakazweni Ukhozi umsakazo Ukhozi kodwa njengentatheli ukuba intatheli kwakuyisifiso sami sokuba intatheli ngisukela ngangisamncane ngicabanga ukuthi ngangifunda grade 6 ngiba nothando lokuba intatheli kwakuvele kuyiphupho lami kwaba inhlanhla ke ukuthi ngizothola ithuba lokuthi iphupho lami lifezeke emsakazweni omkhulu njenge SABC nomsakazo futhi omkhulu ofana noKhozi FM nje kunokuyithuba ke lelo engilithakasela kakhulu engiyohlezi ngilibonga futhi ngiyafisa ukuyibona ukuthi iphupho lami yebo selifezekile ngisebenzela iSABC ngisebenzela uKhozi ngiyathanda ukuthi ngizibone ngikhula ngelinye ilanga nginyukela phezulu ephupheni lami ngibone nekusasa lami liqhakaza ngaleli phupho lami lokuba intatheli. Hloniphile uhlelo lwe-DTT ke liyaqhubeka nokudlondlobala nje abantu kakhulu balithakasela futhi ke abantu bazohlomula kakhulu kodwa ke nje ke ikakhulukazi abasemakhaya abantu uma ucabanga wena ubona ukuthi bazohlomula kanjani kulolu hlelo? Abantu abaningi ngike ngakhuluma nabo ngoba emsakazweni Ukhozi FM siyagqugquzela abantu ukuthi basuke manje kulesi sikhathi besiphila kusona saphambilini ebebengakangeni kakhulu ubuchwepheshe ihora nehora siye sisakaze sitshela abalaleli ukuthi sekukhona into ekuthiwa i-DTT. I-DTT naka abantu abaningi abaqonda ukuthi kuyini lokhu ke kuwuhlelo lobuchwepheshe besimanje obudlondlobalayo nalapha ke eNingizimu Afrika noma nathi njenge SABC asisalanga ngaphandle siyadlondlobala sokwazi ukuthi sokhumbula ukuthi amazwe asethuthukile aseneminyaka elisebenzisa lolu hlelo ngoba vele njengamanje isikhathi siyashintsha sesingena kwezobuchwepheshe besimanje abantu basemakhaya ke bazohlomula kakhulu njengoba sazi ukuthi bekusebenziswa uhlelo olubizwa nge-analog abantu benama-aerial phezulu ayinsimbanyana uma uthola ukuthi makuzobuka i-TV kufanele kutholakala ukuthi i-network ingakuphi kuze kugibele umuntu phezulu sekuzoba umlando ke lowo manje njengoba sesingenela uhlelo lwe-DTT izithombe sezizogqama imisindo seyizogqama seyizokwazwakala ngokucacile i-aerial asekuzoba yinto ewumlando njengamanje abantu basemakhaya ke siyazi ukuthi bebengahlomuli kakhulu kulolu bazohlomula kakhulu kulolu hlelo okudlula okwaphambili ngoba njengamanje sebezothola indaba ihora nehora zisakazwa ngolimi labo nomsindo ocacile izithombe ezicacile angeke kusafana
kuyafana naphambilini, isimo sesishintshile. Akekho umuntu osezosala ngaphandle kulobu buchwepheshe besimanje ngoba isikhathi esiningi bekuwabantu abanemali abakwazi ukukhokhela indishi nani abakwazi ukuthi bathole iy'nhlelo ey'ningi eziwuchungechunge. Kodwa manje ngisho umuntu wasemakhaya okuphi emajukujukwini kwamkhizwane bazoyithola lezi ndaba ihora nehora, angeke besathembela kwi-aerial njengaphambilini. Manje Hloniphile, umuntu ongenayo ke ngiyabona impela hayi ngendlela osuchaza ngayo ngathi singavele nje sikufake kuma-billboard sikufake kuma-radio uzohamba usabalalisa lolwazi lwe-DTT ngoba impela uyichaza kahle futhi uyichaza kamnandi. Manje iyiphi nje Hloniphile into ongayisho mhlawumbe kumbukelo osekhaya naye ofisayo ukuba lapho okhona ofisayo naye ukufunda iy'ndaba ey'bone Sokhosini, ungamgqugquzela uthini, iluphi ulwazi ongathi liyadingeka ukuthi abe nalo ukuze ezokwazi naye ukuthi aphumelelise lelo phupho? Ukuphupha kubalulekile, uphuphe uyibona usendaweni, kodwa angeke uphuphe bese uhlala phansi. Angeke amathuba eze kuwena. Nami SABC noma ukhozi alusukanga eThekwini leza ekhaya lazothi-ke hayi-ke Hloniphile siyakufuna. Uyaphupha bese uyaphokophela ube nentshisekelo yokuyithola leyo nto. Intshisekelo yakho-ke ayizothi ngoba wena unentshisekelo uhambe ungena emnyangweni uphuma. Uma ungena lapha bazothi sicela umatric, ungene lapha basi sicela i-degree ye-communication noma ye-journalism. Angeke uze uyitholeke leyo nto uma uzovilapha, angeke uze ukutholeke futhi uma uzohlala phansi. Ukuthi uma uwumuntu uvuke uyithathe, amathuba akhona, amathuba ayavela. Alingaveli-ke ithuba wena awunalutho esandleni. Phatha into esandleni, phatha i-degree yakho esandleni, phatha umatric wakho esandleni. Kwazi ukukhuluma, kwazi uku-communicate nabantu, uxhumane nabantu, uqonde iy'nhlaka ey'hlukene zabantu ukuze ukwazi ukuthi uma ufuna ukuba intatheli uyongena kulo mkhakha ufike uthi khaxa, ungafuniseli uma uyintatheli. Ngakho-ke kubalulekile ukufunda, kubalulekile ukufuna amathuba, ukhulume, ungene emnyangweni. Angeke uze uthole into isuke ize kuwena, kodwa uwe ozosuka uye entweni. Ngeke ngezwe-ke njengoba sixoxisana nawe uke waphawula wathi nawe usafisa ukuyibona ikusasa lakho liqhakazile, usafisa ukuyibona ukhuphuka. Manje njengoba usulapha nje mina ngiyayibuza ukuthi uHloniphile usafuna ukuyaphi? Ikuphi lapha, imaphi lamaphupho sasenawo angaphezulu? Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngoba sengike ngaba umsebenzi we-SABC, ngaqonda iminyango eyahlukene ye-SABC. Ngiyahlala umsakazo nayo yonke into, o-RDF ngiyayihlupha ngokuthi ngiyobona. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngiyibone uHloniphile Fakazi ehleli kwi-board yase-SABC ethatha iy'nqumo ze-SABC engiyiqonda kahle ukuthi badingani abantu emazingeni aphansi, badingani abantu e-newsroom, badingani abantu emsakazweni ngoba into ekade ngikhona lapha e-ground ngoba engingathathwanga ngaphandle ukuthi bese ngibekwa phezulu, kodwa ngobe kuwumuntu oqonda zonke iy'mfuno zabantu abasebenzela i-SABC, kanjalo lo mphakathi ngoba phela umsebenzi wethu as i-SABC ukusebenzela umphakathi, ukufundisa umphakathi, ukujabulisa umphakathi. Ngiyobe ngiyiqonda yonke into ngoba ngibile ilungu lomphakathi, ngibile umsebenzi we-SABC, ngaba umsakazi we-SABC. Ngicabanga ukuthi zonke iy'nhlelo or amahlelo noma yonke into ngizobe sengiyiqonda kangcono ngothi kufika leso sikhathi sokuthi ngihlale kumabhodi e-SABC ngithathe iy'nqumo ngobe sengikwazi ukuthatha iy'nqumo ey'phusile nezizothatha inhlangano ziyise phambili njenge-SABC ngoba nami njengoba ngiyisebenzela ngiyathanda ukuyibona ngelinye ilanga ikhula, ngiyathanda ukuthi ikwazi ukuncintisana njengoba sekungena ezobuchwepheshe ingasaleli emumva. Ungathi isizukulwane esifikayo sifike i-SABC isasalele emumva ngoba nako kuthiwa i-parastatal noma inkampani engaphansi kahulumeni inganakwa, kodwa ngiyathanda ukuthi ngelinye ilanga ikhule i-SABC nekubeni nami nginesandla ekukhuleni kwe-SABC. Sisi sikufisela yonke inhlanhla engathi amaphupho akho onke angafezeka. Mbukeli lowo bekuHloniphile wakwafakazi omfundi kanye nomdidiyeli wendaba esiteshini Ukhozi FM olmaphiko phiko. Besixoxa naye njeke ngokwethulwa kohlelo i-Digital Terrestrial Television i-DTT.